Ivu qeqeshi waseNanda uzame ukuzifihla ngenkathi evela enkantolo kaMantshi ebigcwele phama yaseNtuzuma. Ukuvela kwakhe enkantolo kudonse amehlo nakwabezindaba. Ecaleni lokuqala umsolwa ubebhekene namacala esikhombisa okunukubeza izingane ezintathu ezineminyaka ephakathi kuka-11 kuya ku-15. Abagilwa kuthiwa bayizihlobo kuthi ababili babeyizelamani. Kuthiwa ubebaqeqesha laba nokuyilapho athola khona ithuba lokuthi abagile. Unyaka lo abaqale ngawo unyaka babeshonela ogogo wabo vele oyena futhi uphinde uzobacindezela labo. Yona into engihlukumeza kakhulu ke le babekade sisanda khalela ugogo wabo sesikhalela lento yabo futhi manje. Njengoba ethi umsolo akasayifuni ibheyili, ikhona le narrative ethi mhlambe uma esho njalo kuzomlekelela ekutheni isigwebo sakhe sibe sincane noma azweleke. Thina sisi cha asisenazwelo manje. Ecaleni lesibili kuthiwa wanukubeza wayengumdlali eqenjini lakhe eminyakeni eyi-13 edlule. Kuthiwa umgilwa wabe neminyaka eyi-15. Ummangalelwa uyekile ukufaka isicelo sebheyili wabuyiselwa esitokisini. Uzobuyela enkantolo zingu-26 kuJuni njengoba umbuso uveze ukuthi uzohlanganisa lamacala. Londi Khadebe, SABC News eNtuzuma.